At 23, I bought it all just to make sure. Lindo, heko, umuvuni ngitshele, uza, lana, uzothenga nawe yakho. Lindo, ngitshele, umuvuni ngitshele, lana, nawe yakho. Okay, it's funny again. Swipe or see what I'm gonna do. I wanted the cash now, but it's fine. You can swipe. Let me see this. So I can give me 2,000 now. Ooh. Hey, was you? Hey, was you? I'm alive now. Molweni zinganza kwethu igama lami ndikugada kwethu finakala molweni zinganza kwethu igama lami ndikugada kwethu fike phethe imali hayi bafethu molweni zinganza kwethu Ningabuza ama-price manager umshana uzongitshela ningabuza noma yini konke ngizoniphendula buza yona buza yona buza yona buza ningabuza noma yini baba umshana uzokutshela ningabuza noma yini trap ngizokuphendula buza guys, tip on. Young shy network, man. Yeah, my phone, guys. Now, so to say, at least in corner, to la to iPhone 7. That's it. I'm on my phone. Akhona ama-trade-ins December manje those abangenayo amafoni akazi bazonjani because bayasidinga nje labo ngumhlobo wenene omdala bathi i17 nayi i17 guys for laba bangayazi because ngiyazi khona bangayazi iyona le yatholakala la so kuwena ukuthi upaketha kanjani ama-trading siyawenza Tepani screen eplaza bathephi nina nisasithandeni bafethu tepani screen man tepani and let's go. Yeah. Tepani sure. Abo laba tepani ngizobathengela ngibona. Check for me there with some matches ngizobathengela hayi coach i-relay unthengela i-relay baka nje bathephi screen ngizobathengela i-relay wena khona inamba masufuna ukuthi uzothenga yabo khona inamba ethintwayo ikhona inamba ethintwayo for ama-price
everything. Hey, nama-Android guys atholakala ungayitsheli mhlawumbe ukuthi amafoni kuphela. Yabo, now iPhone 11 7 Plus, iPhone 7 XR maningi tarta usho ifunayo noma ubona kufanele sibe namafoni ke bafethu. Yo uyashumela bathole kanzima abafundisi bathole kanzima abafundisi. Yo hayi bathole kanzima abafundisi yini manje le. Hayi If it's gonna be Korea guy, you would have to do it by the side. Yeah, if you wanna set it up, uyakwazi uyakwazi bethu ukutrader noma ungathenga ngala yakhe game. Okay, bathole kanzima abafundisi. Bathole kanzima. Uyakwazi ukutrade even if awuthenga ngala ekhaya. Ama-trade-ins avumelekile. Ama-iPhone akhona aqala kwi-7 to i-17. Yabo ukuze ungekhohlwa nje uzoqala kwi-7 u-add u-1 ekuqaleni kube u-17 bese segcina ku-17 as ama-iPhone egcina ku-17. iPhone 6 asenawo. Ama-trade-in wona aqala kwi-iPhone 8 aqala kwi-iPhone 7 asi-trade-in i-iPhone 7. Qala kwi-iPhone 8 yabo. iPhone 11 mfethu yona iwu-5.2 u-500 no-200 no-200. Kahle price list bafethu nansi nayo price list yabo. You can also screenshot the price list then ngifake la screenshot and then emva kwalokho uyobe usuyibela nayo ke nawe futhi yabo inama price wonke from iPhone 7 yabo. iPhone 7 lapha u2.2 u32 gig loyo. Then iPhone 7 Plus u2.9 yabo. U128 GB u3.1 yabo lonto leyo. iPhone 8 yabo u64 GB u2.7 iPhone 8. iPhone 8 Plus ke yona ibuba fethu u64 GB u3.5 kahle yabo. And the longest answer u256 GB awon 128 u260 and 256 wona uba u3.8 yabo lonto le 3.8. And then sibanani ne-iPhone X u64 yani 3.8 nayo. I8 Plus ne-iPhone X iyafana iprice yakhona but kuhluke ama-gigabytes nokuthi le iPhone 8 le iPhone ba i-SR i4.2 64 GB yabo. I4.7 128 yabo. But uyakwazi ukukhala ke uyakwazi ukukhala software. iPhone 11 5.2 yabo. iPhone 11 leya 64 GB loya 128 GB u5.8 128 GB. iPhone 11 Pro 6.3. Then u256 akon 128 lo u256 GB 200 space hey angisazi space sami singahlala izinto engakla yabo u7.1 kahle kahle
Ne-iPhone 11 Pro Max nayo 7.5 yabo. Yeah, ubona guys ama price now no 13 yabo 13 la pure 8.3. Yeah. Ngicabanga ngeze store yeah straight. Ungeze store ama trade in now I don't Hey, iPhone 6 now. Yeah, ngeze store phethu sila eDurban phethu with icon yabo. Yeah. Cause vele sinasi isitolo yabo konke ngiqondile. Alright ngingasaba. Alright bafethu ngozani ngazami. Na esele beyadi khona. Ile na guys isele ebephuma nebhega yabo. But manje isele sinayo ayisaphumi nebhega so ungathi mofike la expect ukuthola nebhega. Isele nje sinayo manje ayisaphumi nebhega bafethu. Ulisa kakhulu kulokho bafethu ukuthi isale ayisaphumi nebhega. Isale ayisaphumi nebhega. Isiphuma nezindepaya. Yeah. Hey. Oh, yabona guys ukuthi i-iPhone ukwenza ube njani? Yabo. Bukan Chama boy. Cute guy in the world. Handsome man in the world. Mawufuna ukuba njena kuhlula yini ukuthola eyakho iPhone? Awufuna ukuba nje if ufuna ukuyisebenzisa while uyikhokhela i-iPhone 11 ukhipha malini and kuyenzeka ukuthi ningifakele. Yebo kuyenzeka leyo nto siyibiza nge-installment on iPhones kahle kahle. Yabo usuke uthatha ifoni lapho nge-installment kodwa ke into eyenzakalayo mawuzothatha ifoni kune-app okuthiwa iPay Just Now kuyacheckwa kulo app ukuthi uyaqualifya yini for ukuthi uyikhokhele lo iPhone osuke uyithatha for 3 months because le buy ibo 3 months yabo. Yeah, at least minutes say great time. Yeah, noma uthukuphi guys iPhone iyafika lapho mfethu ama delivery akhona siyawenza but cash on delivery singayenzi yabo. Yeah. Bukan nje mfethu lo calculate kanjani. So mawufuna ukuba njena ke ungasabi. Mana nathi. So wenza nje. Ufethaza abantu bayaganga futhi ngemali athatha imali bayisebenzise kwezinye indawo bakhohlwe ukuthi abanawo amafoni sebezokubecela abantu-ke manje 11-ke le guys iPhone 11 lekhaya yo 5.2 almost 5K kahle kahle 5K so kukwena ukuthi usihlupha kangakanani yabo. Yeah, but inamba ikhona guys mawufuna ukuza lekhaya bathinte enambeni nje ufike lekhaya qathatha. Laba ithi-ke laba guys naye i-Pay Just Now yabo. Pay Just Now download nje le screenshot bafike kusendele yona screenshot because yakutshela la uthi 3 months i-installments lesi nayi app Pay Just Now klikha kuyona download khona.
So kukuwena ukuthi uthini-ke wenze njani, uhlela kanjani, uplana kanjani, into zakho ulungisa kanjani. Kodwa amafoni ekhaya ahleze khona. Nami ngisemuhle-ke ngaleso sikhathi. I have a dream about you. You're my bro. Hey. Yeah.